Angibingelele kakhulu kubathandi bonke bomculo jikelele. Ngibingelele kakhulukazi abathandi futhi bomculo kaMaskandi. Ngithi ngithatha leli thuba ngibonge kakhulu into enhle enconywa yonke umuntu ethe yenzeka phakathi kwama-genre amabili okuMaskandi kanye ne-hip hop. Kuhanjiwe kwayodlalwa abaculi bayithakasele kakhulu ngoba wathi mawufica lo mbono sase sithi okubalulekile oza kwethu okumele siba informe kahle sibabeke esithombeni. Nangempela sathi masibatshela uBigzulu utshela oza kwabo ba hip hop namacilo zabantu baMaskandi bayisumela phezulu kakhulu izikhathi bese sisincane kodwa bayisumela phezulu bakhomba ukuyithakasela. Yenzeka ke njengoba yenzeka leli izolo entabeni zaseSandton. Engifisa ukusho kakhulu nengifisa ukudlulisa kakhulu ukuthobeka enginakho ngikubhekise kakhulu ukubona bonke abantu abathe babayingxenye kusukela kubadlali abaculi bonke abadlali bebhola izolo kwakuza kubanikazi bendawo stadium kuza kubantu be-streaming kuze kubantu be-sound sibonge ne-score sithe saletha ama-drink saletha nama-jazz so nje okwenzakala izolo kube indumezulu ejatshulelwa wonke umuntu. Ngiyababonga kakhulu oza kwethu ikakhulukazi be-hip hop nabakaMaskandi ngokuthi beze bevuma ukuthi beze lento yenzeke ngoba into enkulu esesiyitholile futhi nathi ukuthi nabanye abaculi bamanye amagender bayayithanda bayafisa ukuthi siyenze nje noma kuthiwa i-top 4 noma i-top 6 la khona izohlukana kusuke kuseni ntambama kushawa ifinali kuvezwe komabonakude. So ke ngithi angikusho lokho ukuthi into leyo esizobaphekwayo sibone ukuthi inhlelo zakhona zima kanjani ukuqhubekela phambili. Ngifisa abafethu ukuchaza ngendaba yegoli lezolo engilithe ngaligeja. Ngifisa ukuchaza ukuthi bafethu angifuni ukuchaza ukuthi mhlambe ngiligeje kanjani igoli lezolo ngoba kuzoba sengazi ukuthi manje ngiyayikhava yabo. Angifuni ukube sengazi ukuthi manje ngiyayiprotecta cha kube yiphutha abafethu imistake kuye kuthiweke football can kill you. So ngibonile ke nami izolo ukuthi hayi ibhola impela hayi alifani neginqi lingenye indlela ngoba uthi wenza ngenye indlela lenza ngenye indlela. Angifisi ukuthi ngisho ukuthi no Messi bayageja o Ronaldo bayageja. Ngifuna ukusho lokho ngoba kuzoba sengazi ukuthi mhlambe sengiyayivikela. Uyabona ngifisa ukuyibeka kanjalo kodwa nje ifootball yona iyoxaka. Uyabona angifuni futhi ukuchaza ukuthi ibhola belisuka jiva phasela unjoko lamgeja unjoko ethi uyalivimba la iqathakela izali iqathakela kimi. Angifuni ukusho lokho ngoba kuzoba sengazi ukuthi manje ngizama manje ukushift iblame ngigejele nje bafowethu kahle isidanana izwe libuka kwagejeka ngephutha ngithi yobe bafowethu ngiyazi sikaze sehlulwa kodwa bafowethu asikuvuma ukuthi laphana bekusegame yokuqala futhi umuntu laphana ezolo bedlala ibhola lakhe besingadlala ibhola esilitrainiwe from we training umuntu ubeza nebhola laziyo lapha uyabo. So ke lokho nje kukodwa bafethu ngifanisa nje ukuthi bekuyilaunch leya ilaunch yokuthi sizobonana then ke sitroshileke ngo-90 minutes ngoba igame iphele ku-2-2 iscore kuma penalty ke bafethu. Angisho lokuthi kuma penalty kusuke kuzowina nombani nini kubone lokho uthothi kudliwa kuma penalty kudliwa i-team ekade idlala kakhulu egamini kodwa idliwe kuma penalty ngoba lapha kusuke sokuya ngokuthi umuntu oyoshaya lungakanani uvalo kuyena incindezi ingakanani kuyena kodwa nje okukhulu kakhulu bafethu ngifisa ukudlulisa kakhulu ukubonga kakhulu ukuthi siphathe kahle siyagcina nemithetho yeCovid nabantu njengesicelo ba streamer bafowethu asikubukeli phansi enikwenzile ukuthi
ni stream ngema data yenu siyabonga kakhulu uNkulunkulu anandisele la nithathe khona ngiphinde ngize la ekuthenini ngibongele ke i-hip hop ngokuthi ihlabane kuhle kwenzile vele mangabe kudibene inkunzi ezimbili vele bese ngesiwine sonke ingakho kuze kwayiwa ama-penalty ngokwesifiso sethu nabamaskandi besidinga extra time ngenxa yesikhathi ukuthi besiphuthunywa curfew yabagcina ingasashaya nge-extra time ngokomthetho uma nisuke ndlala kanje kufuneka niye kwi-extra time bese niya kuma-penalty so asifuni futhi nalokho ukusho ngoba kuzoba sengathi manje sizama ukucasha engizama ukusho nje ukuthi into engiyibona izolo ngibona umehluko kakhulu ukuthi ngohlangana nabaculi senihlangana senina abaculi abanankinga abaculi banomoya owenjabulo kuyasho abantu abajabulisela abantu nje yabo abantu akungebona abantu bodlami so ngikubonile lokho izolo futhi ngiyakubona abaculi bakamaskandi ngibabona bekhuluma nabe hip hop kumnandi kuxawulwana kunje exchange ama numbers ngathi hey lento le ungayibuka ngoba ibhola kuphela kanti ijulile yaqhubeka singenzeka sibone ama collaborations azobezalwe ilo mdlalo omuhle esiwenza uthola ukuthi sisibona umculo othize sehlaba ingoma umculo othize kamaskandi othize ngokuhlangana nje ema-groundini so lonto leyo mina ingikhombisa isifundo esihle sokuthi lento igqugquzela ubumbano igqugquzela ukuthi abaculi ababe imbumba bonke kenonke emkhakha ayihlukanisa imncele ukuthi uma ucula umaskandi akusamele ubingelela umculo hip hop akusamele uzwane nomculo weqo sizokhuluma ilanguage eyodwa ngale project nje le esiyenzayo singabaculi sizokwazi ukuthi sizwane kakhulu siqoqozele kakhulu ukuthi ubumbano luye phambili ngibonge nje kangiqedi bafowethu ngiyabonga kakhulu ngibonge umsakazo Ukhozi FM ebebesakazela bake basakazela ngisho emoyeni bebeyiphusha besiphushela bayazi Nkosi yami ukuthi njengoba singabaculi siyadinga ukwesekwa basiphushela kuzona zonke inhlelo nasezinhlelweni zabo zezemidlalo siyabonga kakhulu sibonge nako sibosha ngase nako Ivan ama commentators wethu okuyibona bebesicommentatela umdlalo ngibonga kakhulu uma legend abekhona omanenze noLetsolonyane siyabonga kakhulu basinikeza igame enhle sijabule kakhulu ngento abasenzele yona ngibonga nje kangiqedi kuningi engakusho siyabonga kakhulu ngakho konke abantu abathe baba ingxenye yalomdlalo wethu going forward sizobazisa futhi abantu ukuthi kuphe sikuhlelayo okuhle esesizokwenza futhi kuvulele nje wonke amathuba wonke umuntu bafowethu mina nje makuthiwa kujabuliswa abantu mina bafowethu ngiyacela hayi lapha nongibeka phambili ngoba ngiyazazi ukuthi abantu mina iyona nto esenhlizweni yami ukujabulisa abantu cha makuliwa hayi ningibuyisela nje eceleni angidalwanga ngempi umuntu odalwe nje ngokuhleka cishe noNkulunkulu wabona ukuthi umfana hayi uyakuthanda ukuhleka mhlawumbe wasenginikeza igebho nje yokuhleka kusho ngiyonikeza isikhala sokuhleka ukuthi mangihleka nje hayi ngihleka nje kahle abantu bejabule ngiyabonga kakhulu siyathemba siyodibana futhi nangelinye ilanga siyabonga.